Awu. Sawubona nkosazana. Ya, unjani? Hayi, ngiyaphila. Ngingezwa kuwena kunjani? Ngiyaphila nami. Hayi, kuyathokozisa ukuthi uyaphila. Igama lami nguNdumiso wakaQwabe. Ngidabuka le phansi kwaNongoma. Bengingathanda-ke ukwazi igama lentokazi. Hayi, besingekho isidingo sokuthi uyichaze ngoba ngiyakwazi ngikwazela ku-social media. Kanti futhi-ke ngingasizakala ngokubona. Awusho, kunamavidiyo, amavidiyo akho ubujwayele ukuwaphosta lapha ku-social media, njengamanje usawaphosta. Yini ndaba vele? Ngoba phela thina singabantu siyathanda ukuwabuka nje, nabantu abaningi banothando lawo. Yini ndaba ongasaphosti vele manje? Bona kuthulekile nje. Ngibonge nokuthi kunabantu abathi umsebenzi wami bayawuthanda. Ngiyabonga kakhulu. Yazi ngoba ngilana nje eThekwini ngisazosho ukuzinza. Ngithole ithuba lokuthi ngiyoba i-intern kwenye yama-post production e-editha uhlelo oluthize oludlala lapha kumabonakude. Oh, okay. Ukuphendula nje umbuzo wakho othe amavidiyo amasha ngiwafaka nini, noma ngabe yinini nje sengithole, uma ngithola ithuba lokuthi ngikwazi ukushutha ngizoshutha, nani senobe seniwathola-ke amavidiyo amasha. Ngiyajabula ukuzwa ukuthi kukhona la obambe khona futhi ikakhulu ngoba kumayelana nawo lo msebenzi wakho owenzayo, shuthi sisazowubona, shuthi umsebenzi wakho uyakhula, inqubekela phambili shuthi isazoba khona. Ngathemba namavidiyo shuthi sisazowabona. Ya, okwamavidiyo nizowabona. Asithembeke futhi khona impumelelanyana ezayo, uyabo. Kodwa asithi uphuma kancane kule esikhuluma ngayo njengamanje. Kodwa before singene futhi kule ebengithi ngiyizele kuwe noma le engihehe ngiyile kude yangisondeza eduze, bengingathanda ukwazi ukuthi intokazi iwubani, ngiyazi kabanzi. Oh, mina igama lami nguSithoko ngwaNtshangase. Ngingasho nje ukuthi ngumkhaya wakho ngoba nami ngidabuka le kwaNongoma esigodini sasoGagwini. Awusikame madoda. Ehhe. Ngiyakuthokozela ukwazi. Wesithoko. Kahle kahle ukuza kwami ngisuka le kude kube yikho ukuthi bengidonsa ubuhle bentokazi oyiyona. Kwangiphoqa ukuthi uma ngisondele ngize la eduze ngizoyitholela kabanzi ukuthi kahle kahle ubani lona. Kwasho khona-ke ukuthi hhayi ngithola umkhaya, awusikani madoda. Okusho khona ukuthi lento le kahle kahle idalwe emazulwini. Phela akukwazi ukuthi singadibani emakhaya kwaNongoma, sizodibana la eThekwini. Mase sithi lento le ayidaliwe. Kahle bo. Kahle kahle Sithoko, ngikubone ngiyakuthanda. So ngaba nesifiso sokuthi mhlawumbe ngelinye lamalanga wena uyogcina uyisithandwa sami. Senginegunya eliphelele nje lokuthi ngikubize ngodali. Oh, okay, ngiyayizwa inkulumo yakho. Kodwa mhlampe nake ukwazi mhlampe ukuthi uqhubeka ngendlela lokho, mhlampe sobe sikhuluma noma ngelinye ilanga. Uma kwenzeka sibonane. Uma ukuthi akwenzeki sibonana shuthi Kuyoba kwenzeki nje. Okay. Uma ngingacela amanamba ngithi awungiphe amanamba izothintana, ungathini kulokho? Okay, ngiyakuzwa okwenamba. Kodwa ngiyaxolisa ngeke ngize ngikwazi ukukunikeza. Ngiqala nokukubona nje. Ukuthi ngiyakwazi ngikwazela ku-social media kusho ukuthi ena kumele ngivele nginikeze inamba kube kalula kanjalo nje. Mhlawumbe sengakunika ngelinye ilanga uma ngabe sidibane, uma ngakudlali ukuthi ngapha sodibana. Hhayi, ngiyakuzwa. Akunankinga-ke ke. Futhi kuyaqondakala ukuthi inamba ngiyithola ngelinye ilanga mhla iphinde ibonana. Ngiyakholelwa futhi ukuthi sisazobonana. Asikuyeke lokhu kwenamba, singene kulokhu phela kokuthi ngiyakuthanda mina. Ngiyafisa ukuthi wena ungene lapha emagcekeni obabamkhulu. Ngelinye ilanga ngikwazi ukukubiza ngesithandwa sami. Kahle kahle awuyimisele ngokuhamba. Ngoba-ke ufuna lokhu kokushela-ke, qhubeka kushela. Ngiyakunikeza ithuba, ufuna ukushela, awufuni ukuhamba. Qhubeka. Eish, Sithoko, sengiphelelwe amagama mina. Ngiyakuthanda. Ngicela ungizwele phela. Mwana usho bhuti. Iyona ndlela oshela ngayo la noma wenza mina isimo. Shela kahle aphela wena amavidiyo akho, usungijwayela kabi mina. Hawu. Nangilona. Cha, Sithoko ukuthi We bhuti, ngikuthandile impela kodwa ngeke ngize ngiqome. Ngoba awukangisheli ngale ndlela umuntu engimqomayo ungishela ngayo. Awuzobe uyangizwa ngithini? Kanti kumele ngizwe ngithini kanti ukuze ubone ukuthi mina ngiyakuthanda? Bhuti kuyavela ukuthi uyangithanda noma ngabe uyibhimbi nje emlonyeni. Kodwa-ke ukuze ngiqome, awuzame nawe ukuba nesisoka. Uzenze Ungenze ngiyiqhenye nje mhlawumbe ngalo butombo obushoyo ukuthi uyabona ubuhle lobo obushoyo. Ebese uyangichazela ngobudlelwane ukuthi why ufuna sibe nobudlelwane phakathi kwami nawe. Engingakusho nje esithobo, ngiyakuthanda. Elami liphelela lapho nje, ngiyakuthanda. Futhi ngiyimiseleke ekutheni ngibe indoda yakho. Hayi bo, akushelwa kanje. Ngishele ngale ndlela engiyifunayo. Nawe ushele ukhombisa impela ukuthi ungwani ongomdabana ongomntwana ongomashili nje kanje. Cha phela awukwazi ukungitshela ukuthi ngikushele kanjani. Sengishilo ukuthi ngiyakuthanda kanti ufuna ngize ngithini? Hayi wena uyibhimbiza emlonyeni awu uhambe, hamba. Qhubeka nendlela yakho ngoba vele ade uvele uhambe. Khona umuntu engimlindile nje mina la futhi ngilinde umuntu wami. Hamba. Awu Sithole. Kodwa kulungile. Noma kunjalo kodwa ungakhohlwa ukuthi Cela ngiyakuthanda. ungihambele. Ungakhohlwa ukuthi Ngihambele manje. Hamba. Hawu. Ha ha. Uyena. Mfethu uwena. Uyena ubani? Mani mfethu uyena u Ah ngimthi undumiso qwaba kuyena. Oh, hayi, uyena. Uyena. Ngishilo uyena ushilo sokunansinga nkosi. Mfethu ngiyakulandela blind einkundleni zokuxhumana msho nasekhaya ngeba khona ukuthi ngihlangane nawe. Hayi, akubaba mfethu sibonga kakhulu, sibonge, sibonge support mfethu. Mfethu hayi ngeke namanje angikholwa wena. Hayi ngeke. Buka mfethu. Mfethu. Ngicela ungisize ngento eyodwa mnganami. Nazo. Nami ngenza yona lento ye-content yabona nami ngizama ukuhlekisa abantu kodwa phela yabona sengifisa ukuthi wena ukusebenzisane nami yabona awukuvele phela kwi-content yami kodwa mengenankinga phela mnganami ngiyacela. Khona ukuthi ngathi ngiyakwazi. Yes, ngathi ngiyakwazi. Hhayi ungangitsheli leyo nto. Mina igama lami uMahlalela, uMahlalela comedy angiboni uyangazi. Hayi, washo ngakubona, washo ngakubona. Wena ulandela Yebo, ngiyakulandela. Ukuthi ngazi content akusho ukuthi nami ngiwabuka amanye ama content. phela sibona ama-views ekhula lapha wami ethi ukuthi kancane manje hawu bethu ngiyacela ukuthi ngibe nenamba yakho uma kungenzeka lokho yabona sothi ukuxhumana lapha. Hayi, akunankinga mfethu. Hayi mfethu. Hey kwami. Hayi, iyona inamba yami le. So, iya WhatsApp iyafaneleka. Akuyona i-wrong number yakho le kwami. Hawu. I-wrong number yami kanjani manje mfethu yabona-ke. Hayi qaba hayi ngijabule ngempela mngani wami kube kuyenzeka ngabe sithatha uselfie kodwa hayi ngoba Hayi, phela ngisaphuthuma. Kumele uze ugeze ukuze uthathe uselfie. Oh, hayi. Okwamanje nje uyabona nawe ungithola nje. Sengifuna sishuthe mdlabha. Hayi khululeka hayi singaqhubeka sa. Oh sorry ngiyale ngiyale. Hayi, sengaya ngapha phela uma ukuthi wena ufuna sengapha. Hayi phela ngikwazi ukuya ngapha ngibe ngifuna ukuya le wena uya le yabona hayi qhubeka hey qwabe sobonana qwabe. Hayi akubalo mfethu. Ngiyabonga mntakababa. Sure hey qwabe. Ah, hey. Into yami yokuhleka. Mama, isithando sami, right? Yeah, ngi-right. Ah, aphelele. Leyo haki. Sento sakunanzika. Right wena. Isikhathi ngana naye ngimnandi ngimnandi. Isikhathi ngana naye. Hawu sekuyisikhathi why vele ungilindisile wena? Lalela ezingibanjezela ubani? Mm. Ngithe bakithi lapho. Ahlangana noNdu. Ngimighty Ndu Qwabe from YouTube, Facebook. Yabona lezo zinto lezo. Lo nami ngiye ngimbone nje ngimazi. Hayi wena cabanga. Nyama lo. Usho ukudlala wena. Ngike ngakhuluma naye, yabona ukhuluma naleya ndoda. It's an Mm. experience and a half. Uvele wavuma cha ukuthi ngimfake kumaskit wami. Awu sikwaleli. Hawu into enhle ke leyo kodwa cha nawe usungilindisa isikhathi eside ke la. Umuntu sihambe sodlala phansi nelanga liyashisa. Hayi na mama uyathanda ukuthi sithi sancokola nje kusamnandi vele usuphese endlini siyothi into ecijile Hawu, kodwa phela ngeke. wakusho wena sithando sami. Kade simile la, kade ngimile la. Papa ngisaxoxa ngakwazi njengoba bengibona umuntu angale. Ngithe ngisalindile lapha waqhamuka uNdumiso. Ngathi noma uyamazi lo mfana uNdu. Ndumiso. Lo wa-social media nje lo. Ngamanga oh Ngiyakutshela wena. wazonenhlahla. Eh, Uthini? ngijabule kabi. Hayi bo. Uyangishela ke. Cabanga nto. Hayibo, uyangishela. Ungacabangi. Hayibo, ngithathekile. Ungacabangi. Ah, angazi. Ukhumbule phela Kodwa isiko phela- lakho. Hmm? Ukhumbule isoka lakho. Hayi awumancane yalo. Ukhumbule Hawu, loya muntu loya mancane. ugqabhelwa yikhanda kubo. Awumancane. Kodwa nje into engiphoxile Ndumiso. Ish. Akashela le ndlela le ashela ngayo lapha njengoba sesimbona kuma-video. Kanjani manje? Angathi akakwazi nje ukushela la mfana nje indlela eyi, akhuluma ngayo iyungiphoxile ngiphoxekile nje. Hayibo kanjani ngoba phela uNdumiso siyasimbona e-actor nje thina. Akucabanga ukuthi mhlawumbe mhlawumbe suke bembhalele ukuthi Okungenzeka ukuthi usuke bembhalele ngoba indlela nje mina engidibana nayo Kodwa ngayo unesoka, esekhuluma oh. akanaso asikho uze watshelwa yimina ukuthi kumele ebe nesoka and nani yonke lento leyo yenziwa umuntu wesilisa mayishela. Nama- Ngiyakutshela kangiqondi nokuthi kanjani namfana indaba. Lapho kuyacaca kusho ukuthi usuke sebhaliwe noma Suke usuke setsheliwe uma bembhalele, beshutha lapha kuthiwa kathi thani-ke manje kathi thani-ke manje. Yo, kodwa ke mina engaku-advise khona. Ungamqomi girl. Ngoba umuntu wakho uzokubulala ngiyakutshela. Wabuya nje washela ngale ndlela engifuna ngayo. Ngiyakuchazela. Umuntu wakho ugqatshelwa yikhanda loya bhuti. Uyogxabha ezebone ukuthi ufika phi loya ngihlangani. Chazela. Uzomela Ezokwenzeka kancane. uzoyisola ekugcineni. Hayi uzomela Uzoyisola kancane loyo. sisi. Ekhaya kunalo muzi olapha ekhaya osele nomama. Kwawona-ke lo muzi osele nomama. Kumanje uyawa, leziya ndonga ziyawa. Sekuwukuthi bengisafuna umlekeleli engiyochitha naye isikhathi, engiyochitha naye isikhathi kube ukuthi loya muzi kamama siyawuvusa. Ukwazi ukwazi nokuthi njengoba umama esegugile kube uwena oyogcagcela lapha kwakhe, ube umalokazana wakwakhe. Okuyila khona wena-ke usuyomlekelela kukhona konke khona konke akafisayo ukwenza akangasakwazi ukuzenzela yona. Nkosazana, ngiyakuthanda. Kuyoba intokozo kumina ukuthi ngelinye lamalanga futhi nje angingathi ngelinye lamalanga khona namhlanje ngikwazi ukuthi wena ngikubize ngesinqandamathe sami. Uyezwa Mantshangase, Mamgazi, Sobethu, awusikani madoda. Unqumo lakho liyangithokozisa uyezwa? Yeah. Okushoyo ukuthi ngicela ukuhlamba ayikho inkinga nginikela. Uthini kimi? Uthini kimi? Awusikani madoda. Ngiyabonga mama. Hey kwathi angikiye, kwathi angikiye. Ih, ukuthi manje mangikiya ngizovele ngiwele nakule roof eseceleni kwami Nkosi yami. Awu shembe. Awu. Awu mamgaza, awu awuthi ngibambe ngibambe ithambo kana kwethu. Awusikani madoda. Hawu, dali. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Buka phela. Okumele ngingasali njengamanje ukuthi sikwazi ukuxhumana phela. Ngalethi ifoni. Awusikani madoda. Hawu, dali. Themba lamaphupho ami. Wawuthokozisa umoya wami. Yes, yes. Ah, awuyifake. Awu, ngiyabonga. Ngingayiseva ngokuthi dali noma ufuna nje ngiyiseve ngokujwayelekile ngithi sithoko. Wayiseva indlela othanda ngayo. Awusikani madoda ngiyabonga. Awusikani ismile sakho. Awusikani. Okay. Angiqinisekise phela ukuthi uyangithanda uyezwa. Indlela. Hayi phela ukuthi ungidedele ngiphuze mama. Hawu. Hawu ngidedele dali. Hawu bakithi sithando. Eke yini manje? Hawu dali. Kwenza njani manje? Kwenzakalani la? Nenzani lana? Senze lutho. Anenzi lutho yenzani lana? Ngithi nenzani lana? Hayi, wena lana Hey, ucabangani? ngithi nenzani lana? Ubani manje lo? Uthi wena ye wena wena usuka le kwaNongoma uzodla intombi zethu la wena usuthule manje usimungulu. Usuyisimungulu manje asakhuluma wena. So sazi ukhuluma wena. Wena ungazongihlanyisa wena ungabiza intombi yayo njalo wena. Mane mahlalela. Mahlalela ini? Uyazi wena usuka le kaNongoma ngithi ngifuna ukushaya kahle ama-video nawe kanti uyazi wena ukuthi u-after intombi yami wena. Yazini angisafuni kwa ama-video akho vele yangibhora. Mana mfethu mina-ke ngazelaphi ukuthi intombi yakho le. Wazi wena ukuthi angikuhlabe ngempama kwayimanje wena. Hayi. Mina ngikuhlaba ngempama manje wena. Angisabi-ke phela mina. Mama unginike la uphaqa lo hlezi ungishaya ngawo. Wena ongisabini mina. Angisabi-ke phela. Yazi ukuthini? Mama ngoba usungithatha neqhwaga ngicela ungigodukele bheka le kini wena le kaNongoma manje. Hamba manje. Into engingayisho angikusabi-ke kodwa mina. Woza phela. Le wena. Le wena. Uyangiqwashisa nto. Le wena. Uyangiqwashisa nto. Yazi angihambi ngoba lakho usungixosha. Bengivele ngizohamba yazi. Bengivele ngizohamba. Angisabi phela mina wena. Sathane uyangilinda. Sithoko. Sengiphelelwe ngamagama mina manje. Sithoko. Ngiyakuthanda. Cela ungizwele phela. Mana usho webhuti. Iyona ndlela oshela ngayo vele leyo noma wenza mina isilima. Ngoba phela wena emavidiyweni akho ushela kahle kabi. Hhayi lento oyenzayo usungijwayela kabi mina. Musa nje ungijwayela kabi. Cha ukuthi phela Hayi bo webhuti, yabo ukukuthanda ngiyakuthanda impela. Kodwa indlela oshela ngayo cha. Mina ngiyoqoma mhla ungishela ngale ndlela yokuthi umuntu wesilisa uzongishela ngale ndlela mina engifuna. Ibisaza kahle. Ibisaza kahle. Azele. Ngithi wena kade ngisho ukuthi izokuhlula. Nawe nje ubisa ngabe uyibhalele nje. Hawu. I-right.